Questions. Awukho round. Makhelwane sokusuku lesibili njalo ngakhohlwa. Mutshela kade ngekizwa ukuthi uphuthele bese izolo besingabantu besihlahla. Azifi ingane moyibheke ngaphansi kwesihlahla. Noma amanzi ayengekho nesimo sesiphelile. Kodwa mama wayithatha wabheka le wasufaka ngaphansi kwesihlahla wabheka le. Izulu likwazi ukumisa isihlahla ogwadule. Ayikho yabona ngane ngishumela ngaleli verse izolo ayikho into angiphatha kabi empostoli kaNkulunkulu njengaleli yenziwa ubaba uAbraham ngenkathi exosha isigqilakazi nalomfowethu lo ozalwe ngephutha Ishmael enemali ubaba uAbraham benemali kodwa uthe masemxoshile umama wathi mxoshe. Sikhuluma kakhulu izola siyeke. Into yangikhuba kodwa ukuthi angabaniki imillion uma sebaxosha abanika isinkwa namanzi. Kanti njengoba besahamba nje bazofika ogwadula thina amanzi awasekho, kube khona isihlahla umpompo ungekho umpompo ungekho nomfulu ungekho, kube khona isihlahla. Athi umama ngifune ngane yami ufe ngikubuka angikubeka ngaphansi kwesihlahla ngibhekele alizulu. Ngoba ijwayele imistake ukugqiba isibusiso, futhi imistake ijwayele kube ngathi indala kunesibusiso. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Bo baba, bo mama, zintombi zinsizwa, ogogo omkhulu, i-admin, worship team, i-sound system, abasithwebulayo kwegama likaJesu esiqala ukuba nabo bekhona siyaba.